Sinibingelele kwiNgijimi Podcast Online. Lo okhulumayo uSibusiso wakwaShandu. Namhlanje angihambi ngedwa, ngihleli nomkhulu uNgijimi ozobe esichazela kabanzi ngesihloko sethu esizokhuluma ngaso namhlanje esithi umdliwa. Mkhulu, babingelele. Ake ngibingelele emakhaya, obingelela umkhulu uNgijimi wakwaXulu, insizwa edabuka lapha eHlanezwe, Friday la ngidabuka khona eMgobhozi isigodi. Ngabe ngenza iphutha-ke mangihleli kulesi sihlalo ngingasho ukuthi mina njalo ngizalwa insizwa. uGomfidi umuntu akasigomela umlungu mathathu nenjana zakho uCuculo uzongancina kwamthakashana. Jubesha amaphiko phezulu kwaNtontonto majubadla ukhethe kwanoyingile. Insizwa lezala mina nayizalwa insizwa. Phonyoza kanduna bonokhenke wesabeni makhehla siswazina ngasenazi ixolo. Ngakubise ngekhwela sabela njengempisi ibizwa uyise umthakathi ivuma kabili. Nawo lensizwe ehlela abathi ngumtetemo kuyabasiza abantu. Ngoba usiza nabakongena etsheni inkunzi ehlula ukaka wena ongale ngaphesheya. Uzawufisa ukuza ngaphesheya cha bafowethu kwiNgijimi Podcast Online asifikanga sigalelekile. Mkhulu, siyabonga. Mkhulu lana besizocela ukuthi usichazele ngesihloko sethu esize ngaso namhlanje la kwiNgijimi Podcast Online esithi umdliwa. Mkhulu, ngisacela usichazele ukuthi yini umdliwa kahle kahle. Mkhulu uthinta lo ndaba uthinta into eyinkinga kakhulu esishaya amakhaya amaningi. Amakhaya amaningi namhlanje ayahlupheka ngoba engaqondi ukuthi abhekene nani futhi yini le eyinkinga kangaka. Uma sikhuluma ngomdliwa sikhuluma ngedlozi elibi okuyidlozi elabulawa noma elathakathwa noma elaphendulwa ekhaya noma wahamba umuntu uthizeni wahamba wayozama ukuthile uthi emayisebuye ekhaya idlozi alangahlambuluka noma ake sibeke nje sithi leli idlozi lagangwa kakhulu ayisekho futhi enye indlela yokuthi ungenzani kodwa kusuke kuyidlozi lele liza kabi othi mawucela okuhle lona liletho kubi umdliwa ke lowo. Injalo nje mfowethu. Siyabonga mkhulu, siyabonga mkhulu. Manje-ke mkhulu, into engizoyibuza-ke njengamanje, imuphi umthelela kahle kahle olethwa umdliwa? Ake sithi umthelela omubi olethwa umdliwa ekhaya mkhulu. Umdliwa uletha umthelelo ukuthi ekhaya ngabukhona ukuphakama kwekhaya. Ingane ezifundile inamajazi, ezinye izingane ziyazama empilweni kodwa impilo ayizukuya la izingane ezifuna ukuthi iye khona ngenxa ukuthi lo mdliwa umsebenzi wawo owuzele kuleli ikhaya ukuthi uzobulala kodwa ngabukhona into eyinhlanhla nenhle engene ekhaya ngaso sonke isikhathi. Ekhaya kuhlezi kungena ububha nokuhlupheka nokuxakeka. Ufundile unamajazi uyasebenza kodwa mase kumele wenze izinto ezinhle ekhaya akukho kuhle ozokwenza ngoba umdliwa umile udlala indima yawo. Injalo nje. Hayi siyezwa mkhulu. Manje mkhulu ake ngibuze-ke la. Onjani umuntu obhekana nomdliwa? Lonke uhlobo lomuntu uyabhekana nomdliwa. Lonke uhlobo lomuntu ophilayo, umama, ubaba, uyingane, umuntu omusha uyabhekana nomdliwa. Omunye obhekana nomdliwa uthola ukuthi umuntu intombazana ikhona iyabamba iyayeke emadodeni iqoma namhlanje kusasa umshila umuntu ngaleli yalanga sekwenzeka okunye kanjalo nakuthina ezinsizwa kuyenzeka ukuthi uthi mawuthi uyalobola uthola umuntu elobola eshiya elobole zama leya nto umdliwa uthola ukuthi imile iyona emile ekhaya ukuthi ikhaya lingayindawo. Ngakho ke wonke umuntu even osebenzayo uyabhekana nomdliwa, even nomdala ongumkhulu uyabhekana nomdliwa ngoba kuvuka leli yadlozi elingelihle lize ekhaya. Hayi siyakuzwa mkhulu, siyakuzwa mkhulu. Manje-ke mkhulu esifuna ukukuthola la mhlampe nohlele emakhaya uzofuna ukuzwa ukuthi kahle kahle uma unomdliwa-ke ulashwa kanjani mkhulu? Ngicela ukuthi nje usichazele lapho kabanzi unabe nje mkhulu. Umdliwa mawelapha umdliwa ngokuthi uyawuphahlela njengosuke ubiza idlozi elihle. Kanjalo ke nomdliwa uma uzowelapha nawe uyawuphahlela emveni kwalokho ke bese uyogezwa. Bese emveni kwalokho kuba nokhambo olubulawayo ukuze ukhiphe lo yamdliwa ungaphindi ubuye ekhaya noma singathi usuku ugeza lo mdliwa ukuze maybe ushintshe ube yidlozi elihle. Kodwa ke siyawubheka ukuthi ukuze ukwazi ukugeza usesimene esikanjani. Kuyenzeka kube khona ongagezeki. Kulo ongagezeki ke uye uphakanyisela ukuthi ulwe izimpi ezisuke zikhona kulelo khaya. Indlela ke yokuthi silungise umdliwa ile uyawuphahlela umdliwa ukuze ushintshe ube yidlozi elihle ekhaya. Hayi siyabonga mkhulu, siyabonga. Sizwele kumkhulu lana bese socela ukuthi-ke emva kwalapho kumkhulu bese sinikeza iy'namba zakhe la atholakala khona ukuze namfunayo omzwile ekhuluma lana akwazi ukuthi amthole. Sacela usinike iy'namba zakho mkhulu. La ngitholakala khona ngitholakala lapha endaweni yakwa-G eMlazi
la ngitholakala khona. Inamba ongakwazi ukungithinta kuyona ithi 081 081 764 764 7423 081 764 7423. Ingijimi ayifikanga igalelekile. Siyabonga. Siyabonga. Yeah.